Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ngokusithanda kwakhe asihlanganise ngalendlela. Siyabonga kakhulu bangcwele, siyakhumbuzana ke ukuthi namhlanje iqala iweekend olesihlanu. Kuphela ama-messages esiwalethayo ilawo la siletha khona umuntu engena ekhaya lezwi noma ilapho umuntu ebhukhela usuku lokuthi akhulume nami. Amanye asiwalethi ngoba sina imikhuleko esinikeziwe, so isimo sonke sisesandleni sikaNkulunkulu. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngalabo abalalelayo. Ngithemba nalabo abangalaleli bazogcina belalela ngoba ama-voice note ngempela ngoze ngo-attende on Monday ngenxa yokuxakeka nge-weekend. Umsebenzi mningi kakhulu kanti negroup isiyaba nkulu kakhulu. Kade ngithi ngiya-check-a nje ama-figures, hawu lo ngigcina ngithi singaphezulu kwa-5,300 kanti seseqile naku-5,400. Seseqile noma kibe slow kakhulu le nyanga. Baningi abantu abaphumile, abanye bekhishwa ababafakile ngenxa yokuthi kuliwa nabo ukuthi bangeneleni ekhaya lezwi basholana isiqubulo sikababa uNsibande. So ke bakhiphana ke ukuthi hayi mina ngafaka abani, baphuma ke. Ngeke sisho lutho ke, kubonakala sekuqoqwa ngosuku lokugcina. Kodwa mina ngithanda ukusho nje ukuthi ngiyababonga kakhulu abantwana bakaNkulunkulu abaletha abantu umqhele wakhe ezulwini. Mawufunda izwi ekaJakobe chapter 5 verse 19 no 20, James chapter 5 verse 19 and 20 lithi izwi likaNkulunkulu obuyisile isona ekudukeni kwaso kuyositshekelwa inqwaba yezono zakhe. So mawuletha umuntu nje ekhaya lezwi, mina ngeke ngikhohlise, uyazisiza, uvula umnyango wezulu kunezono zakho uNkulunkulu azoyisibekela. uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe, uyalilinda futhi. Mayelithumile alibuyi lingakwenzile lokho akukhulumile. Siyambonga ke kakhulu ngalokho. Kwangathi wonke umuntu angakwazi lokho. Kodwa ngisho ukuthi sibuthe ake ngendlela esihlunga kamnandi ngayo, ngiyajabula. Bahlunga abantu bakho. Balalelise inkonzo kuqala, bafake ku-YouTube, balalele, basubscribe. Angene umuntu ekhaya lezwi esazi ukuthi ufunani, wenzani. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Ungazidalela inkinga yokuthi usubusisiwe ngokuletha umuntu aphume. Mayephuma uphuma nesibusiso sakho, kungakudidi lokho. Mayephuma uhamba nesibusiso sakho. Ingakho kufanele ukhethe ukuthi ufaka abani. Ungabuthi nje kanti abantu abachazelekile kahle. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, siyezwini lenkosi. Namhlanje kuyi-Friday, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Siguqeni ke, sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu, siyathobeka ngothando osithande ngalo. Siyakubonga ngoba wena wedwa uNkulunkulu ophilayo, wena wedwa uNkulunkulu odalile izulu walendlala. uNkulunkulu nomusa, siyathanda ukuhlala entabeni yakhe engcwele. Kodwa kufanele umuntu angabi namanga, kufanele umuntu akukhonze ngobungcwele. Umuntu angatsheleki imali yakhe ekozalisayo naye futhi angazalisi ngemali. Obuko onengekayo ngokuza kumenyanya kodwa ngalaphula izwi lakhe. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyabonga. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ubusise ilona loyo lalele ngoJesu ophilayo, Jesu Kristu inkosi. Amen. Sisaqhubeka ke sichaza izwi lenkosi.
sichaza igama lenkosi ethu uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Sisaqhubeka lapho bazalwane. Ngiyacela sifunda baseFilippi chapter 2 verse 9 kuya kuverse 11. Kufundeka ke kanje. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Ubani wamphakamisa? uNkulunkulu. Ubani wamphakamisa? Uyise, ubaba wakhe. Wamnikani igama elingaphezulu kwawo onke. Verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo ongaguqi, awabasezulwini, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Ngiyathanda simbambe uverse 9 ngoba uverse 4 wamaHebheru esisaqhubeka naye ulinkene noverse 9 othi, ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Asiyeke kumaHebheru lawo esivele sikhuluma ngawo chapter 1 uverse 1 kuya kuverse 4 bese siyaqela kuverse 4. Lithi uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Verse 2, ekugcineni kwale mihla khulumeka ithi ngendodana imise ibe indlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwe. Verse 3, yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Verse 4, esidila naye-ke, seyaba nkulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Seyaba nkulu kunezingelosi, negama eliyifa. Ngifuna ke sinake lento yegama eliyifa. Mhlawumbe ukuze sinake kahle kuyofuneka sibheke amanye amahumusho ukuthi athini kuleli verse. Ngithatha ke New King James Version la, ngifisa sibuke uverse 4. To verse 4, having become so much better than the angels, as he has by inheritance obtained a more excellent name than they. So igama ulithole, he has by inheritance, ulithole ngokuthi libe yifa leli gama, uli inheritile. He has inherited the name. He has by inheritance obtained a more excellent name than they. Leli gama ulithole ngokuthi libe yifa lakhe, ulinikeziwe libe yifa, leli gama liyifa. So ke asikwazi ukungalisebenzisa igama elinikwe inkosi yethu laba yifa layo. Angazi umyangizwana. Asikwazi ukungalisebenzisa leli gama elinikwe inkosi yethu laba yifa layo. Thina uqobo siyifa likaNkulunkulu, siwumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu, siyizimvu zedlelo lakhe. Uma ke indodana sinikezwe konke kwayifa, nathi uqobo sinikezwe yona, yaphinde yanikwa igama esibizwa ngalo nathi kuthiwa siyini, singamaKristu. Inikwe igama laba yifa kuyona. Having become so much better than the angels, as he has by inheritance obtained a more excellent name than they. By inheritance, he has inherited this name. Ayakhumbula sikhuluma ngamahubo 96 ngicantwe no 94 or 95 lapho kuthi uJehova uyinkosi. uJehova uyinkosi. So leli gama ulithole njengefa. He has inherited it. He has it by inheritance. Ulithole njengefa. I-New King James Version ke leyo. Ngifisa ke sibuke i-NIV. I-NIV ithini yona? Ngiyithanda i-NIV. Ithini yona? Ithi verse 4. So he became as much superior to the angels as the name he has inherited is superior to theirs.
igama akalithole ngefa lingaphezulu kwelezingelosi. So wenziwe wangcono, so he became as much superior, wenziwe waba mkhulu kunezingelosi, njengoba negama nalo ulithole njengefa. Usayizwa into engisho manje? Ngitheke sizobuyela kuphi? Kuverse 9. Ngiyafisa sibuyele kuverse 9 wa Philip chapter 2. Uthi ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika ngesikhathi emnika laba yifa, ubeli inheritor. We madoda, ubeli inheritor leli gama elithola liba yini? Liba yifa kuye. Liphi kanti leli gama? Hayi webazalwane, angazi mina ukuthi iBhayibheli ngendlela elimnandi ngayo. Ake siye lapha ku-Isaiah chapter 9. Lasitshelwa khona kahle hle ngempela ukuthi kanti yini eyenzeka. Isaiah chapter 9. Isikhathi sizalela umntwana. Siqala kuverse 6. Ngokuba sizalelwa umntwana siphiwe indodana. Yes. Kukhulunywa uIsaiah prophetha ngoJesu. Sizalelwa umntwana siphiwe indodana. Umbuso uyokuba semahlombe akhe. Njengoba sithi uJesu Kristu inkosi, umbuso uyoba semahlombe akhe. Njengamanje ususemahlombe akhe. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo, wonderful counselor, umluleki omangalisayo. Ngoba uyalulekana. Ululekana ngomoya wakhe ongcwele. Ngoba uhlala kithi ngomoya ongcwele. Ungumeluleki omangalisayo, osiholela kulo lonke iqiniso. Igama lakhe njalo lelo. Ubani? uJesu, indodana esizalelwe. Elesibili, uNkulunkulu onamandla. Ezwa-ke manje, ulinikwe uyise, wathi uyise wena ndodana uyimi manje. Wamnika igama lokuba uNkulunkulu. UnguNkulunkulu uJesu. Ukunikwe uyise. Ulithole leli gama njengefa, okwenza abe mkhulu kunezingelosi. Yiphi ingelosi ebizwa ngoNkulunkulu? Ayikho. Uyena yedwa. Ingakho engakafiki kwakuthiwa uJehova uyinkosi. Sekukhona yena, sekuthiwa uJesu Kristu uyinkosi. Hayi bazalwane, umuntu omelana noJesu Kristu umelana nezwi, umelana nomdali wakhe, umelana nomoya ongcwele. Elithi izwi lenkosi zothethelelwa zonke izono, kodwa owona kumoya ongcwele noma ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe kuleli nakwelizayo. Marko wemusuzidalela inkinga ulwe nabantu abathi uJesu Kristu inkosi, ngoba kusho bona, kusho umoya kaNkulunkulu ophila kubona. Umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, bese lithi uyise ongunaphakade. Uyamuzwa futhi manje uyise ebe eyindodana. Hayi angazi noma siyezwana bazalwane. Asiqale phansi uverse 6 kaIsaiah chapter 9. Ngokuba sizalelwa umntwana siphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa. Kubalwa amagama akhe. 1, umluleki omangalisayo. 2, uNkulunkulu onamandla. 3, uyise ongunaphakade. 4, inkosi yokuthula, the Prince of Peace. uNkulunkulu mawuya lapha kwaseThesalonika chapter 5 mangaphazama qala uverse 23, kuthiwa uNkulunkulu wokuthula. NoJesu uNkulunkulu wokuthula. NoJesu inkosi yokuthula. So bamunye, awukwazi ukubahlukanisa. uJesu nguNkulunkulu. uJesu unguyise. uJesu ungumluleki omangalisayo, unguNkulunkulu onamandla, uyinkosi yokuthula. Ibuka isikhathi. Bese kuthi verse 7, umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe, ngoba uhlezi esihlalweni senkosi uDavide.
ukuze uqiniswe lo mbuso usekelwe ngokwahlulelwa nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kaJehova Sebawothi kuyakukwenza lokhu. So uNkulunkulu uqobo lwakhe uJehova Sebawothi onika uJesu leli gama laba yifa. He has inherited it. Uthi verse 9, uNkulunkulu umphakamisile, waqeda ukumphakamisa wayesemnika. Wamnika ifa, leli ifa igama lakhe. Bese kuthi onke amadolo ngegama elithi Jesu aguqe ezulwini, aguqe emhlabeni, aguqe ngaphansi komhlaba. Bese izilimi ke mase zivuma zona azipheleli kuJesu. Wena mawuqala ulibiza nje uthi ngegama lika Jesu demoni iphuma, liyaguqa liphuma. Ngesikhathi usuthi uJesu Kristu inkosi, inkazimulo, the glory iya kuNkulunkulu Baba, ngoba uyena oshisekela ukuthi kwenzeke lokho. Omelana nokushisekela kaNkulunkulu umelene noNkulunkulu uqobo lwakhe. Isambulo esijulile lesi, akusise noma isigabane. Ngikhumbula amagama engiwathintile izolo. Uthe umzalwane, u-amen ushiwo noma ubani. Nokhonza nokhuleka kwelinye altare u-amen uyamusho. Babingelelana ngo-amen. Thina sibingelelana ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Abese phatheka kabi omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi. Omunye akamelene ngoba ebona, kodwa umoya okuyena omelene nalokho. Awu niyakubazi sho njalo uJesu, nakubona niyakubazi ngezithelo zabo. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke, isikhathi sethu sesihambe kakhulu. Siguqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga. Udumo lungu lwakho lukufanele ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Sisize siphile wena Nkosi, siphile ubungcwele, silenze izwi lakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu wethu. Awusengiyavalelisa, safika leso sikhathi sokuvalelisa. Nisale kahle babonise abantu ovalelisayo othi uJesu Kristu inkosi.